khuleka lini abapho nabugeba benkashana kamesaphuza umlaza kamevanele bohlaba lolukhihlako simadoleni umbutho wakwaZulu nesizwe samaZulu sasivele sikhona kodwa saqala esendeni lika baba mkhulu okhokho bethu ubaba mkhulu okhokho bethu ukusenza ngakhona lapha khona kazala izilo ezintathu nazo zingazazi ukuthi zizilo zazi ukuthi zingamakhosi wazala amaqhawe kithi wazala uShaka kasenza ngakhona wazala uSigujana wazala amaqhawe esiwaziyo ne akhona emlandweni waphinde wazozala lapha amaqhawe kithi lapha uDingane waphinde wazala uMpande uyokhumbula ukuthi esendeni lika senza ngakhona izilo zabantu athu okusemlandweni abanye abantu bayaphambanisa ngoba njengamanje isikhathi sokuthi umlando niwazi kahle ngoba uShenge umntwana kwaphinda angene uyena umuntu esizokhuluma ngaye obe injini yomlando kaZulu wonkana ekuthenini umlando kaZulu ubumbane ube ingxenye yokushintshwa komhlaba la ungena khona kulento ebizwa kuthiwa idemocracy lento ungena khona kulento ebizwa kuthiwa inkululeko ngakho ke ngithi sizosaphunga namageba nasenkashana kamezi ngithi silahlekelwe dudu kodwa ngezulu sakithi asikhale sonke singakhaleli ukuthi umntwana uhambile singakhaleli ukuthi umntwana ulimele kodwa sikhalele iqiniso lokuthi ingcapha isele nathi ngoba ngokwesigaba sempilo esiyificile emhlabeni kobaba bethu kanye nathi kanye nabanewethu sibalamayo impilo akuseyona le abayificayo osenza ngakhona sekwenye umntwana ophinda ngena ngokwezulu sakithi ugodukile ngokwezulu sakithi ubeseholwa ngesikhumba ngenxa yokuyiphatha kahle kwakhe umntwana ophinda ngena engaphuzi engabhemi engahlobongi engazenzi izinto zonke lezi zinto eziwukunakala nezinakalisa impilo kodwa umntwana ophinda ngene ngiyanitshela ngamza kwethu ukwazile ukuthi impilo yakhe ibe ilento naye abe yiyo thina singazi yokuthi abe mnene nempilo yakhe abamnene Zulu kaMalandela okhuluma njengamanje ungizwe umlando kaMchunu untombaze emdabala ngazamqoma ngabe simthanda imvumavumane vuyo kwasemelika ngikhuluma lezi ndaba nje ngidumele ukuthi umntwana ophinda ngene uhambile yebo akumnandi ukuhlukana komphefumulo nenyama kumuntu enimthandayo nemkhonzile futhi wanenzela into enkulu asikwazi ke ungakhulumi ngomntwana ophinda ngene sengaphawula izwile nje imiyane ikikizi okunye uyakhonkoda izisha okunye uyakhuluma abantu kodwa bezokade bathini okunye uyaphawula okunye kuphushe iagenda yepolitiki this is not about politics only, it's also about us as a Zulu people. This is a moment of us as a Zulu people, as a Zulu kingdom, as a Zulu, as amabhinqa azalwa ibo bonke abantu engikhuluma ngabo, as South African people, because we are in charge of this country. Liking it or not, we are in charge of this country. Ingoba thina sisizwe sikhuliswe ngenhlonipho yikho kwesinye isikhathi nibone ukuthi fanele nithatha amashansi akukho amashansi nangawathatha la ngeke umthinto uZulu bengasathandi ngeke umthinto uZulu bengasathandi yizwa ngami niyaphila 17 niyaphila eGoli eGeorge Goggo niyaphila kwaMayimaye niyaphila eGP niyaphila eNesfida hostel niyaphila eFosrolas niyaphila la eThekwini eWema niyaphila e17 niyaphila kwakhe eKK ngithi mina kini sewisikhathi hlangana Zulu
sekuyisikhathi. Ayikho into esimelele emlandweni wakithi kwaZulu njengokuthi umntwana lento wayiphila, wayinokondisa, wayilandela eyedwa esikhathini sobumpumputhe ethunywe oyisemkhulu namathonga obabamkhulu bethu. Singekho singaza lo shuzalo. Ngakho ngithi akekho bakwethu ongawazi umlando womntwana ophinda ngene. Ufanele awazi akawazi manje. Umntwana omphinda ngene uzalwa umntwana umagogo kanye nenkosi yakwaButhelezi uMathole. Umntwana umagogo wafika eUndlunkulu weshumi. Ezalwa isilo uDinizulu. Kacetshwayo kaBande. Yena wazala umntwana umagogo. Umntwana isilo uSolomoni esizalwa uDinuzulu. Isona silo esiumzala kaMntwana owaphinda ngene uNdunankulu kwaZulu. Leso silo ilaqale khona ukuba uNdunankulu kwaZulu. Ngenhlanhla yakhe enhle emhlophe umntwana uthe mayezalwa emzini wasaphakameni waShembe. Lapho umntwana umagogo abizwa ukuthi awukhulula khona ukhuseleka khona. Ayikho into engijabulise njengokuthi ngizwe indaba ezingidubazayo kodwa ngizizwe ngise endaweni esemlandweni entabazwe. Lapho ebengikhona ngizwe ukuthi unyazi lwezulu uShembe uyovula umuzi, uvala inhlangano ayibizile yokuvula umuzi walapho uShembe azalwa khona. Ngathi ngeke ngiphuthe ngoba njalo mangihamba nentombi noma ngihamba nomfazi noma ngihamba nabafowethu noma ngihamba nomndeni ngibheke eGoli ngaqala ngene entabazwe ngivale radio ngichaza umlando kaShembe ukuthi uShembe waqhamuka la. Ukhiphe imali amanzi wala semizobethu babesa baba sabuhlala abazo kwaZulu ba first 16. Ngize ngibe ihlaya komngami. Ngima mina ngikanye uThiphi. Uthe phihle kani. Into ebalekileke ukuthi njengamanje sikhuluma into ebalekile umlando womntwana ophinda ngena. Thema izalwe emzini wasaphakameni wakhulula kodla amahlahla. Mayiswa kodla amahlahla wafunda ukhosi nokuphila ebukhosini, waphinde wafunda ngokwemfundiso yokuthi ufundile. Ngaphezulu ufunda kwakhe waphinde futhi wayinikele enkolweni. Uzokhumbula ukuthi isilo sasondini uCijayo kaMpande isona silo esaba nezinkinga ezinkulu kulelizwe. Saphinde saqoba amangisa sandwana. Saphinde futhi senza ungakaze kwenzeke kulelizwe. Isilo uCetshwayo kaMpande saboshwa saphesheya kwasala kuphethe indlovukazi kaMthuma kaMsweli. Kwathi ngomhla ka4 kuJuly babuya bangise ezogadla ashisundi enza yonke into. Indlovukazi kaMsweli yazi yakha isigodlo sasenyokeni la akade khona kukhona umkhosi omhlanga. Ngelanga lomkhosi omhlanga umntwana kwaphinda ngene okuphume ngalo umphefumulo wakhe. Lo mlando ufanele banwazi Zulu niwazi mabhinqa ngoba uma singawuxoxeli nini yoba isishwapha kusekusuka lapho wayisuka lapho wayesebuya phesheya kwelande wavela lapha endaweni ebizwa ukuthiwa sesikhawini ebuyiswa umkhumbi emveni komlaka enyaka elishumi.
kodwa uQueen uMangisi wathi membuka emehlweni emvelo unqoba impi yamangisi esandlwana ethi uguilty umbophile kanje ngoba uphazamisa abantu abayizitha abazogxambukela emhlabeni obamkhulu befuna umnotho wethu nakho konke wathi mayithi injinini nomnyama ongabende abazingwe ongabende abangonyama umakhwase kuqela njengayithole inyathe emnyama kandaba impondo zimakhenkene nesikolo sesimhlabomvu yathi mayithi mindinhla wangena eshintshini uQueen kungasesona isikhathi sokuthi ngabe usayenze wini lokho kumlando omkhulu kakhulu ukuthi sibangakanani thina impande yethu thini umlando wethu thini Zulu we are the biggest kingdom in Africa Zulu we are the second largest kingdom in the world Zulu sukumane nonke Zulu hlangana mabhinqa hlanganani ilegacy yomntwana kwaphinda ngene we can only celebrate it in one category as he protected the Bhinqa and the Zulu people that was must maneuver and make sure that we celebrate his legacy and also protect umlando wakhe emvelo kolokho umntwana kwaphinda ngene uzokhumbuleka ukuthi ukukhula kwakhe ungene kwi-ANC waba ungcenye kakhongolosi waba usopolitiki emncane wakhula usopolitiki umntwana kwaphinda ngene maye sopolitiki umntwana kwaphinda ngene kwenzeka izimangaliso engcenye ye-ANC Youth League bambona ukuthi engathi balokothe endaweni engafanele belokothi kuyona umntwana kwaphinda ngene Usuku Yamebezo kandaba diha asite jele singene kwanyongoma mezo kandaba Ola dume ekseni Zulu Ola dume ekseni Zulu lathi Simuthi uvela ngasilutho bobo somangisi namaqathasi eke wena kankonjane eke edukele ezulwini ezinyephelele emafini ngikhuluma umlando umntwana ophinda ngene wepolitiki umntwana ngene wepolitiki ungene kwe-ANC mayisuka kwe-ANC wa-expelwa u-expelwa wakhe kwaba successful wangafana ezishipho kuthiwa olumisa ubona ukuthi kukhamisele ubala into yakhe in the village into waba kanti wagive up uphethe title nje ukuthi ufutela abantu abawu-20 angene parliament noma isihlalo sakhe sola inja into village futhi nabantu be-UTM ufuna ubatshela manje ukuthi nje bangaphinde bayivotelele yanja abayishiye phansi nje baqhubeke nempilo bajoyine namanye ama-organization into engekho same WhatsApp group nekhuphu nomsuzo ukuthi umisiwa likodwa ahambe belwa live benzani into nje ufuna ukucrashwa nje crash inga exist ngoba manje we are here as Bhinqa people we are here as people of South Africa we are here as young people we want to shape the future into the right direction ngaloku betshela abantu ngomlando wobantu holomisa ongekho file who have an opportunity to
recorrect the history and to change the history, and they've done the opposite. Siphuphu izinja usuyibona izofika izokhosoza lapho kwaphinda again zonuka imlomo lapha netendeni zofika godoyile. They don't know nothing. They don't know politics. They are old. They're supposed to head the cattle. Balusi inkomo lapha emveni kwalokho badedele thina, so that they won't feel ashamed of themselves when they are in the grave, when they are ancestrally, because us as African people, as Zulu people, we believe that uyavuka umuntu abe umuntu kwabaphilayo. Uyovuka kanjani eyishiphi? Umbuzo lo angikhoke lapho. Ngithi ke mina Mntwana kuphinda ngene ugile izimanga wasungula iqembu lekatha inkululeko yesizwe. Walusungula istrategy. Wenza kube i-cultural organization evikela nje i-culture. Ikuthatha philo khona kuyisilo sakwaZamahlahla lapha akholela khona. Mntwana kwaphinda ngene ubuthiwe wakhula endlonkulu, ingakho bonke abantu bekuthakazela bethi mageba ungakubuthelezi. Abepolitiki kuphela abebekhonza ukuthi Shenge, ngoba ubuyidlozi lentaba yakwaZulu, ubuyidlozi lentaba. Nawe Shenge mawungabuza emazulwini uyohleka, ubuze ukuthi ungakwaZulu noma ungawaphinda ngene kwabuthelezi noma ungowe-IFP. Kuyokuthatha isikhathi Mntwana. Yes. Umntana muthini kimi? Mntana inkinga yakho bafica umntanami ezulwini ngoba uyemntwaneni. Abantu abadala ilaba asibandulele. Ingakho ngathi ngeleli langa kuyenzeka ingane yakhe ikhule kunawe uhambe uyishadisa. Igane ishonelwe indoda. Wena sekhona mama wakho besizila igeze ezantsi. Uma ke ngakwenza lokho ukhumusisi ukukhula isigaba akukona i-age. Mntwana kwaphinda ngene usebenzile umsebenzi omuhle kakhulu, wa form i-IFP, wagcina ubona isidingo sokuthi ayibe political party, waphinde futhi wavikela umbuso kaZulu. Ngikhumbula kulo 14 days owawusele before kube khona ukhetho luka 1994. Nobody knew democracy in this country. Nobody knew how it does when there is a democracy. Nobody knew how it does when there is governance, when there is government, when there is a structure of governance. Nobody knew in this country. But Mntwana kwaphinda ngene, you have managed on your own to protect the Zulu kingdom, to make sure ukuthi uZulu uyakwazi ukuzimela, uZulu ube into eyodwa, uZulu ube uhlonipheke. Ngiyayizwa iminyane ikhonkotha ithi kufanele kufananiswe, kufanele kufane igqobo njengalezi kagesi sifane igqobo ukuthi igqobo sikagesi esisupply ugesi kwabakhelwane nesupply ugesi lapha eMandiyeni nakwenye indawo kufanele kufane. Ayikho leyo nto leyo. Zulus are the powerful nation in this country. Ayikho into elunga kulelizwe uZulu engekho. Ayikho into enonakala kulelizwe uZulu engekho. Ufakazi wena ngoba wawukhona sikhipha amagundane emafusini. Ngiyantshana ngqo ngoba ingane zethu zizongazi ukuthi as a majority tribe in this country, Zulu people, as a powerful tribe in this country, Zulu people, konke lokho kungenxa yoMntwana wakwaphinda ngene. Akho soka benginasici kulelizwe, kodwa uMntwana wakwaphinda ngene siyabonga. Sidla amaningi esakeni, sidle amaningi esakeni. Ukwazile ukuthi ungayazi idemocracy, ungayazi ipolitiki, nayifunde esikoleni, abelungu besiphethe, amabhunu esiphethe, ashithi imithetho, azahosha ngisho amabhenke ayephethwe ngamangisi, asungula awawa amabhenke. Iphutha elalenzayo uMntwana kwaphinda ngene, no Mandela, no Tutu kanye nolalezi ishiphe ezinye okuthiwa
othethe umuntu abantu labo okwakufanele vele bafe laba abantu baningi nje baningi bangazi kuyibaphi labo bantu labo kodwa baningi kwakufanele mangena emandleni kushintshwe i-constitution of this country nomthetho sisekelo ngoba nikwazi ukugiya ngezikhali zezitha futhi izikhali ziyingozi. Constitution and the rule of law is dangerous because it compromises the success, it compromises the future, and it also benefit the privilege. Abantu abasuke besibandleni ibona ababenefitayo. Lokho kurong kakhulu nje. Kurong nje kakhulu. Yikho ke lokho. Kodwa umuntu ophinda ngenena wakwazi ukwenza into ehlukile kunaleyo yomthetho sisekelo wezolonke. Wakwazi ukushitshela umthetho sisekelo lawa laKwaZulu. uMandela wathi ngeke uphikisa kaSeme ngeke ulanga libelele the first president of the African National Congress ngeke ayivume leyo nto leyo noShembe lapha azalwa khona eNanda ePhalameni wathi ngeke ayivume leyo nto leyo wathi cha mina ngithi it's either we become the Zulu Kingdom KwaZulu Natal noma kuhambisana nezithethi uMandela wayehla lapho egule njalo ephethwe zinya wehla wezala wazokhuluma noMntwana waphinda ngene bavumelana uyakhumbula ukuthi ku1994 within 14 days inkatha yanamethula ngeTpex ukuze ivotwe uZulu government wasungula amafem ZG wasungula amafem eMandeni kwaSithebe niyazi wasungula amafem uMntwana waphinda ngene niyazi nina besemabhank enisebenzayo ngemfundo wasungula iThala Bank okuyilona kuphela engenawo umlando ubulungu nephunga leyo nto leyo isho ukuthi umuntu ophinda ngene wayinobule kangakanani akufani no VPS nalezo zishiphe zababheke ezikazasungula Mntwana ophinda ngene was a noble man obvious waba namaphutha akho njengomuntu kodwa was a noble man ngithi mina kini njengamanje ngaphekwa lokho waphinda umuntu ophinda ngene wakha ama universities using his own political position Zulu Kingdom as a undunankulu kaZulu waphinde futhi wasungula ama universities lokho konke siyakubona umuntu ophinda ngene lezo ibongo angikhulumi ngiyaphahla angikhulumi ngiyaphahla ngithi umuntu ophinda ngene obaba mkhulu bethu emaphutheni onke ongawenza kodwa abangaphezulu kobuhle osenzele khona njengoZulu ngithi Zulu omnyama dlela zimhlophe la uguqe khona eintabeni zondi okhahlamba enyakatho eningizimu noma ngabe kuphi la ukhona uma ngumZulu uma uyibhinqa uye izethekeli ngithi mina funa wazi ukuthi sasingeke sibe naso isilo sawadla amahlahla ubhusha kanayifi la qala khona uMntwana ophinda ke lokuphatha sasingeke sibe naso isilo udlokombane sasingeke sibe nayo indlula mithi ngaphandle koMntwana ophinda ngene kuthe noma bekhomba amaphutha athize endlonkulu uMntwana ophinda ngene wama ngomlando esebenzisa ukuthi uzalwa khona endlonkulu futhi ufundile endlonkulu wama ngegama elilodwa lomlando lokuthi isilo siyaziwa ukuthi ngubani noma singana amaphutha kangakanani isilo noma undlongobani ngahamba edumele kangakanani ngento ezithize nalapha kodwa isilo siyazalwa mba engashintsha lokho undlokombane engakushintshanga futhi nondlokombane wayobunecala namhlanje kabe samthimisela ngamathi kodwa washo igama elilodwa ukuthi ngeke ngikwazi ukushintsha umlando kaZulu yoba neshwapha asikwazi ukuzodala isishwapha manje isishwapha siyozaleka emizukulweni zeyikhombisa nithanda ningathandi isilo sinye kwaZulu ngoba isilo siyazalwa akulona ikhansela leli noma nganamaphutha kangakanani akekho ongasundlokombane engeneni kwakhe 15 years waba namaphutha kangakanani undlokombane isilo uzolithini ubhusha obukhali ubhusha kanayifa umthukulu lamafinda aboshiwe uma ngovumbula umlando wakhe uthola uhogele
uzothothwa amaphutha ayingakanani kuyena. Ngakho ke yenjani le newborn ingane izalwe izolo i-newborn ingaqinisha ukhakhayi iqeda iminyaka emingaka manje ngoba indonyaka kuphela unyaka wodwa. Iziphi lezi imangaliso oyizalela oyilindele enganeni? Iziphi lezi imangaliso? Ngoba akekho umuntu ozala azazi ukuthi uyisilo. Akekho umuntu ozala azazi ukuthi uyinkosi. Yingakho amakhosi ayifihla ngoba kwangafuneka ukuthi ngoba amaxoke agcwele igceke amaxoke angaphunyuki. Ngakho ke he's got birthright uyisilo. Noma ningasoleni uyisilo. Nomntwana waphinda ngene uhambe lokho kubabaza. Noma bedumele ngezilethize kodwa futhi uyisilo. Akushintshe lokho. Silindeni sifeke bese nishintsha-ke kodwa ngeke kushintshe. Kodwa bese ningayi emsamo nesibizi njengamaqhawe kaZulu, njengamadoda kwaZulu amele iqiniso ngoba bambalwa kodwa siyalimele iqiniso. Ngithi-ke mina umntwana kwaphinda ngene konke lokho ngikukhulumayo kwenziwe uyena ngeqiniso lakhe. Wafa namahlazo endlunkulu namahlazo ezilo ezahlukahlukene wawafumbatha wayongena nawe ethuneni. Mntwana waphinde ngene siyabonga. Ubudoda ke into enjalo, ukukholwa ke into enjalo, isiko uthena uma usengenwe inkolo awuzange mntwana kwaphinda ngene uze ushintshe isiko lethu ulifuna ukulifananisa nenkolo. Umile emlandweni, wama esikweni, walandela inkolo, walandela ukukholwa, walandela ubumnene. Mntwana kwaphinda ngene siyabonga mntaka Mathole, siyabonga mntwana kaBagogo, siyabonga ndunankulu kaZulu. Sithi akhosokana ngamasici kodwa sidla amaningi asakeni. Ngene emndenini okwaphinda ngene uyakudeserve. Bese umndeni okwaphinda ngene uyokwethula esihlalweni sobukhosi bakwaZulu bonkana ukuthi ufanele ukuhlala namakhosi. Bese emlandweni wepolitiki nasemlandweni we-ANC olanga libelele olanga libalele uphikile kaseme ke Albert Luthuli nilikiki alimbazi nilikiki alimbazi nilikiki we yedi nilikiki alimbazi hey nazinja lalelana umlando engusho njengamanje umntwana kwaphinda ngene anazi lutho wayeqinisile umntwana. Ngiyambona mendabukisa lapha kwaphinda ngene nithi kuzolungiswa hayi kuzolungiswa kwakushiwo umntwana. Hawu eniyakwazi ukulinda bona lithi iphathini lokugcina nizolungisa yini uwa nifuna namavoti nezithutha nafanele ngwazi lokho nathi phuphuphuli and don't exist, you don't have mind. Izithuthu diphuphuли phethe mahala nje. Stupid people that are leading us. So ibalekile ke lento ebalekile ukuthi ngaphezulu ukubumbuzule kwethu, ngaphezulu kokuba involve kwe-ANC wasukela enkatha yethu, uphinde umntwana kuphinda ngene wasakhela ingonyama trust le afe ekhala ngayo akhothame umntwana kuphinda ngene ekhala ngendaba yengonyama trust yokuthi ayi akafisi lento ephazamiseke. Wayengasho ngoba kukhona azokubhenefita ubevele izazi semdala ubehlala eshethi bevehlala eshethi umuntu mayedlula eminyakeni engu-70 lo muntu lo usuke sephila kuyibonanza. Yes, no, I'm living in bonanza. Yes, I'm living in bonanza. Christ was in you 70 years. After that you are living in bonanza. Shenge siyakuthanda Mntwana ophinda ngene ugodukile ithala bank lalingeke libe khona ngaphandle kwakho. Ama-universities amaningi nama-technical colleges aphethwe amaxhufuxhufu lawa aphethe kuhulumeni njengamanje kodwa asungulwa wena. I-university eseMangosuthu 17 amahostela onke akhona kulelizwe 17. Ngithi bafowethu into eniyenzile niyongena phakathi e-university lapho ngiyibona kuma-social media. I was proud
beniyiphahlela nina benizenzela nina anikwazi ukuvinjwa umuntu anikwazi ukukhonkotha izinja anikwazi ukuvinjwa imithetho efile iyayikade ingekho umntwana ekhona uphinda ngene ekhona ekunduna kulukazi lekhona anikwazi ukuvinjwa yonke nonsense ekhona ukuthi you must mourn nina nikhale uzuluzelele kwamina ngibheke Phoenix umhla 17 cha kangisayi bese ku final umhla 17 kangisayi uzuluzilile angikwazi ngoba amasosha engiwathembile awakaZulu amasosha engiwathembile wamabhinqa umcimbi umunye engizoyabona mina after yonke iprocess yokuzila komntwana umcimbi kaGengcobo mhla 24 lapho sibe siyokhupha khona impilo yelembe eligama ngokhalipha sigubhe impilo yomntwana wakwaphinda ngene kusina ingoma kuphinde futhi ngaphekwa lokho kudlalwe umaskandi wethu uke ubengazi ukuthi lento uyihlanganisa nje kanjena ubeyihlanganisa ngenhloso yokuthi khona into engasisilokothe singayihlelile wathi uzoqala ingoma wazi wa interview endabeni ze Newsroom Africa wathi imvelo kwalokho kuzongena amabutho uphinde uqala ingoma bese kuzoba nomaskandi ukhuluma ngami nje ngingedwa lapho nje amabhinqa monke lawo ngakho ke njengopresident wamabhinqa ithi game for Uwusebenzele njoba sisizwile ukuthi umntwana uzofihlwa ngolesihlanu asiphelele sonke emabhinqa inkalo zonke amakhumo omhlaba ose Asia ose Northern America ose South America ose Africa ose Middle East ose ma island ahlukahlukene emhlabeni okejikelele Zulu kamalandela uyayivubela impi uyayivubela uyayivubela impi uyayivubela awushenga umsulungane umsulungane nokathe ingane phesheya kwelwandle no olusa amadada phesheya kwelwandle no phakela izinja phesheya kwelwandle no senkingeni kuphi umhlaba wonke jikelele uma ngumAfrika wazi ukuthi umntwana ophinda ngene ubani ngithi mina njengongizwe Mchunu the president of the Bhinqa Nation ulwesine ulwesihlanu iholiday wonke amafemu wekhawunti nencwadi yakho wena ngikubhalela yona uzoyithola kumntolo nginencwadi yakhe ngibhalele yona wena phuthuma ukubuhlaniphile ukopho lakho hey wekhawunti ukubuhlaniphile uzama ukwenza ama-federals noma ungeke usaphumelela kodwa yenza legameni lalehlangane yakho hey ngithi mina as the president of the Bhinqa Nation eThekwini namaphethelo eGoli namaphethelo umuntu oqashiwe ongumZulu emafemini emandeni la umntwana kwaphinda ngene alokhu nje khona yithala bank obank ethala akakhohlwe ukuthi ngolesine nolesihlanu khona imali ayoyikhipha akho umuntu ozobesebenza ethala bank akho umuntu ozobesebenza ongumZulu akho umuntu ozobesebenza oyibhinqa la kwaZulu Natal ngolesine ulesihlanu kuzoba iholiday elisemthethweni kusho mina njengo president of the Bhinqa Nation in the name of umntwana wakwaphinda ngene ngithi mina kuvalwa yonke into ngimbisa umthandazo mina wabantu abangaphezu kwe1000 abafa ePhoenix bebulawa amandiya ebabulala egameni lokuthi abayivikela beqhamba banga mina ngizokwenza umthandazo wokuhlanganisa amandiya nabantu abamnyama ojule kangaka bese ngumisile ukuhlonipha umuntu lokuphinda ngene izulu sakithi sidala iphengwe enkulu ngithi mina kini ulwesine ulwesihlanu
akho umuntu ozoya emsebenzini ongumZulu obe nenkinga emsebenzini oqhashazwe yiNdiya waqhashazwa yiBhunu waqhashazwa yimanager waqhashazwa ubasi sonke siwuZulu akekho ongazi ukuthi inkosi yaphathwa uma undunankulu kaZulu esiphathele isilo sethu kusukela kumthulo lwamafinda aboshiwe aboshiwe noha bona laba waphinde futhi wazosiphathela undlokubane vuka amadoda waphinde wazovikela umlando wethu ukuthi ungabe sishwapha wabe kumisa izulu kaZulu thina indlu lamithi kaZulu ngithi mina kini Zulu wonkana ubuningi bethu namandla ethu awabonakale phezulu komhlaba wase-Afrika nasemhlabeni okwejikelele ithi Zulu omnyama asiphelele sonke isilo kuba isilo kodwa isilo ngokuphathwa ophethe isilo uyena osuke ephethe kakhulu ngaphe kwento zonke ingakho ngithi lamaphutha amaningi akhona njengamanje enkulu ingoba isilo kasiphethwe kuphela amaxoki kuphela social media uqela izinja ziyakhonkotha ngithi mina kini njengamanje as the president of the Mntwana nation sukuma Zulu sukuma Mhlaba sukuma ndawo yonke noma ngabe kuphi uma ungaphumelelanga kufikela kwaphinda ngene yenza isiqiniseko sokuthi la ukhona ushaya amahazard ume eceleni usho uthi amagama amabili umuntu ozalwa kwaZulu ngoba intaba isandlwana eyanqutshwa eucetshwayo kampande akekho sikisibongo esiphila kwaZulu ayibonge ngezimfeletho engathi isikeleme esisitro ibonge iphila kwaZulu zayimelelekile lapha entabeni esandlwana la ucetshwayo ngoba khona mangisi wathi noma ebuya ebabazunda ukuthi mahlekehlekana ikakhulukazi ondini lonkundi lonke luphethwe isilo sanqoba amakhesi esandlwana luphethwe umntwana kwaphinda ngene welama isilo ucetshwayo kampande ngithi mina asiki isitolo esobe sisebenza yonke indawo yasolundi kusukela ngolwesine nangolwesihlanu akube lento engiyishoyo njengopresident wamabhinqa ngithi mina angikhuluma into engenzeki khuluma ngento ezokwenzeka bengibuka iminyaka ikhonkotha ijahile inuka imlobo sekukhulume mina sekukhuluma okugcina yimo niphethe Mntwana kwaphinda ngene uyazi ngangalokotha kwema video ngakhuluma mina ngibuka umlando wami nobona ngo2012 kuphi hlangana naye endaweni ethize ngachaza ngasikaza uyazi kodwa yena futhi nami ushiye ngibonile ukuthi ngubani ushiye ngibona umphathisweni wayingazi nami ngangazi ngakho ke ziyakhala ke manje ngithi mina ngale kwalokho Mtolo khuluma nawe njengamanje wena ophethe remote cofa ke Mtolo isikhatha banyaza lusufi lapha eGoli mfowethu kade uncoma ngithi wenze kahle uqasha intsha eningi eGoli engasebenzi aqali kumsebenzi wakho banyaza lusufi omuhle siubone kwa education asiwazi ukuthi unethe wabonda uNkulunkulu unika abantu education inkinga ezikwa education ziyaqhubeka eGoli kodwa sizizwa ngoba wena usekho education that shows that you are a powerful leader you are a true leader and you are a decisive leader wena Panyazo Lusufi well done when the credit is due it must be given. We are not here to dictate we must lead or not, but we are here to tell the truth. Well done, Panyazo. How Panyazo usebenzile? Unje usebenzile. Ngithike mina emvelo kwalokho ngicela kwenza into yodwa mfowethu. Mawufuna sikulalele. Sibeke indlebe. Hayi sonquma, cha sonquma sokuthi tshekisa indlebe. Sikulalele ukuthi ufuna kwenziwe yena eGoli. Kodwa mawuhlule ukuhlonipha thina amaZulu. Wahlonipha ubukhosi bethu. Wahlule ukuhlonipha umntwana wakophinda ngene khona wazi ukuthi kusukela namhlanje Panyazo Lusufi necabinet yakho must fuck off ayikho into engiyophinda ngiyilalele mina nengiyothi abantu bami abayizwe kini ubonile oshalazile imbatha induna zonke eGoli izihlangene zabostela induna zeinsizwa izihlangene eGoli zamasha peacefully akaze kubonakala lutho ngithi mina ngicela ukhipha amabhasi amahostela wonke Panyaza
ngeke ufe ngalokho uma nikhipha amabhasi niwakhiphela amaraleni asuzile anesigcwagcwa niyakwenza lihlulwa yini ukukhiphela amabutho kaZulu ukuthi ayokuhlonipha umntwana ophinda angene the longest serving leader of the National Assembly, the longest serving Prime Minister of the Zulu Nation, the longest serving the Prime Minister of the Zulu monarchy in this country. Panyaza Lusufi, I'm challenging you right now. Angikhulumi ngeshiphi mina egola khulu uthola le mbongolo le enifaka lapha eqhunyela amapipe angikhuluma lawa simba lawa emeya wasimba le yato le yabona khuluma ngale utho le